Ngizoqala nje lokho ukukhathithe ngizovula ukuphepha linye. Ninje. Uwele lisaka le. Ha ubahuphe cha. Bahuphe inkosi yoMaskandi eperforma emabhasini yathi. Ubhilithile kuningi nje bafowethu ngiyanithanda kakhulu. Ngithi angene nje lapha ngizonibuka nje. Ngiyanithanda bafowethu eke niqhubeke nempilo zenu eke ihloniphe. Cha ubahuphe cha. Bahuphe inkosi yoMaskandi eperforma emabhasini ngaphandle amapaki amabhasi. Uhamba yedwa lapho. So that's all I was saying. Bese ngithi ke lokho okwenziwe Casper University nalomfana lo imfuku lena adelwa nayo iyadingakala lento la emabhinceni and I will be in charge of it. Sesikhuluma kakhulu ngomlomo silwa ngomlomo njengezinkukhu. Safana ikhaleke manje. Sekufanele ikhaleke manje. Mina ngizoqala nje lokho ukukhathithe ngizovula ukuphepha linye. Ninje. Uwele lisaka leli. Yabona. So ke manje into nje ngiyenzela utho le nto bese ngiza ngabanye. Khathithe ngizoqala ngawe nje mfowethu ngikushaye nje. Ngifuna ukushaya ngokusemthethweni engakwebi. Kushaya ngokusemthethweni ukukhombisa ngiyakwehlula awuyilutho mfana wami. Awuyilutho nje. Awuyilutho nje ingane. Le lomhlaka bengibenza lapha ngeke uzobenza. Ziloba lami uhleke. Analaza amabhayibheli. Poste zona inyoni lezo eziphose ubusuku nemini. Siyakhala manje. Bomwesha.